is from Paul. Incwadi le eyayibhalwa umpostoli uPawulu ebhalela ibandla labaseKolose. Uthi this letter is from Paul, chosen by the will of God to be an apostle of Jesus Christ. Awuthi chosen. Awuthi ngikhethiwe. Hallelujah. Ngizokhuluma ngokukhethwa bazalwane. Hallelujah. Egameni lika Jesu. Uthi uPawuli lencwadi vela kuPawuli okhethiwe, chosen by the will of God. Hallelujah. Livelela ngibamba leli igama elithi chosen. Hallelujah. Wakhethwa. Hallelujah. Ngibheka ukuthi uNkulunkulu ukhetha umuntu onjani. Amen bazalwane. In Paul. Hallelujah. uPaul bazalwane kwakuumuntu owayizingela ibandla, kwakuumuntu owayizingela abazalwane ebabulale uma ngabe kuthiwa kutholakala ukuthi babiza igama lika Jesu. Uthi kodwa uPaul yimini umpostoli okhethwe ngokwentando kaNkulunkulu. Hallelujah. Amen bazalwane. Uma sibheka indaba yakhe lapha yana yokukhethwa egameni lika Jesu, uNkulunkulu umkhetha kanjani? Masibheka iprocess uhambo lwakhe ngenkathi uNkulunkulu ekhuluma naye, uJesu uhlangana naye ebheke eDamaseko. Amen bazalwane. Izenzo uchapter 9. Wawa phansi emhlabathini, wezwa izwi lithi kuye, Saul, Saul, ungizingelelani na? Hallelujah. Babizwi lakho liphilile, qhubeka usebenze, wenza umsebenzi ngalo, ulicacise egameni lika Jesu. Hallelujah. Lapha ke sithola i-encounter eyashintsha impilo kaSaul. Amen bazalwane. Ehamba eyozingela abazalwane. Amen. Usehlangana noJesu, uhlangana noJesu ngonyazi. Wenzani uJesu? Uyayirerouta impilo kaSaul. Amen. Uyibuyisela ecebeni likaNkulunkulu. Hallelujah. Uthi ke kuyena, Sawuli ungizingelelani na? Hallelujah. Sike sambona yini uSaul ezingela uJesu? Wayizingela bani? Mayizingela abazalwane uzingela ba? Othinta abazalwane uthinta ba? Othinta wena uthinta bani? Okhuluma kabi ngawe ukhuluma kabi ngobani? Ohlukumeza wena uhlukumeza bani? Yingakho ethi ungizingelelani na? Hallelujah. Noma ungihluphelani na? Ngoba wonke umuntu othinta abantwana bakaNkulunkulu uthinta uJesu. Hallelujah. Amen bazalwane. Leyo kwakuyimoment yokuthi kushintshwe impilo yakhe ebuyise kwi-direction uNkulunkulu ayemdalele yona. Amen. Ngicela sifunde amaGalatians 1 uverse 15. Galatia 1 verse 15. Ncwadi kwabaseGalatia chapter 1 verse 15. Kepha-ke mhla kwaba kuhle kuNkulunkulu owangahlukanisela kwasesiswini sikamame, wangibiza ngomusa wakhe ukuba ayambule indodana yakhe kimi, ukuze ngishumayele phakathi kwabezizwe, khona lapho angibuzananga nenyama negazi. Amen. Hallelujah. Uthi but even before I was born. Amen. Ngaphambi kokuba ngizalwe uPawuli njalo oxoxa le ndaba. Amen. Ngifuna sibheke ukuthi isuka phi into yokukhethwa kwaPawuli. Amen. Uthi ngaphambi kokuba ngizalwe, before I was born, God chose me. Hallelujah. Ngaphambi kokuba ngizalwe uNkulunkulu wangikhetha. Hallelujah. Amen. Ngaphambi ukukhethwa abazalwane njengoba sikhona sonke la. Amen. Sikhethiwa, uthi ngikhethiwe. Hallelujah. Amen. Angifuni ucabanga ukuthi kukhethwe uPaul. Amen. Ngicela sifunde Efesu 1 verse 4. Amen. Efesu 1 verse 4. Efesu chapter 1 verse 4. Njengalokho asikhethela kuye ngothando ngaphambi kokusekelwa kwezwe. Nayo ke indaba. Njengalokho wenze njani uJesu? Asikhethela kuye. Wasikhethela kuphi? Kuye. Wayesikhetha ngani? Wasikhetha nini? Hayi bazalwane, siyafunda phela ngishumayeli namhlanje ngiyafundisa. Wayesikhetha nini uJesu? Ngaphambi kokusekelwa. Niyayizwa indaba? Wakhethwa
ngaphambi kalo ya Genesis othi eqaleni wena wawusukhethiwe. Amen. Hallelujah. Wonke umuntu okhona la wakhethwa before kufika uGenesis 1 verse 1. Wawusukhethiwe ngaphambi kokusekelwa komhlaba. Wakhethwa ngothando, wakhethelwani. Mamkhuba. Njengalokho asikhethela kuye ngothando ngaphambi kokusekelwa kwezwe ukuba sibe ngcwele singabi nakusolwa phambi kwakhe. Wasikhethelana uNkulunkulu Ukuba sibe ngcwele. Amen. Wasikhetha nini? Ngaphambi kokusekelwa kwezwe. Ngaphambi kokusekelwa komhlaba. So impilo yomuntu ikanjena bazalwane. uNkulunkulu ngawe wafika wahlala phansi, wakudweba, wakudesigner, wayiqala impilo yakho kusukela uzalwa. Amen. Kwaze kwaba sekugcineni. Eyidesign ukuthi izohamba kanjani izifike kuphi? Wathe seqedile, yabona izwe lithi kwahlala phansi kwahlelwa. Lisho lento ke. Wathe seqedile wayidesigner kwaze kwaba usuku la osuka khona la emhlabeni. Wayisethi ke sengiready ukumfaka uLili emhlabeni. Uselihambile in my mind engqondweni yami sengimenzile walahamba ibanga ngayibona impilo yakhe. Amen. Ngamdesignele ukuthi aphile impilo engcwele. In other words, ngokwedesign kaNkulunkulu wena uphila ubungcwele kuze kube usuku lwakho lokuhamba emhlabeni. Wayiseke uNkulunkulu ebheka isibeletho esizokufaka ke manje emhlabeni ngoba kuyena wawusuphila uphelele ungumoya. Yingakho ingane noma bengakhohlisa esibhedlela bethi u12 weeks awukakashayi, leyo ngane iyaphila iphelele, ingumoya opheleleyo. Njengoba ingene esibelethweni sakho bekulindele ukuthi iphile ngoba isecebeni. Amen. Hallelujah. Omunye uzothi okay ngicela ungangeni kulokho okujula. Amen bazalwane. But ngizama ukusho ukuthi uNkulunkulu into ayifaka esibelethweni somuntu usuke eseyicabange wayidesigner waliqeda uhambo lwayo. Esibelethweni sakho usuke esecinga i-incubator yokudedela lento aseyidesigne wayiqeda. Wayakhela icebo lakhe. Amen. So uma ifaka esibelethweni sakho usuke ekuthembile. Amen. Ukuthi lokhu esengidesigne ngaqeda. Amen. Kuzofeza icebo lami emhlabeni. So ungazivumeli kwezempilo sikudide sithi akakashaya inhliziyo ngoba idesign yayisiqediwe noma ngakuthiwa wena uyibona inhliziyo kodwa iyaphila ngokupheleleyo. Amen bazalwane. So wasidesign uNkulunkulu waqeda wabheka isibeletho sabazali, even umndeni ophuma kuwo awusilona iphutha kadidekanga. Ayikho neyodwa into uNkulunkulu ngawe athi hawe ma usesemhlabeni Nkosi yami ngenze njani ngaye. Cha, wayeseqede konke ngawe. Hallelujah. Wakufaka wayisedesign impilo yakho yafika ekugcineni. Wakufaka esibelethweni wazalwa. Hallelujah. Now omunye uzoyibuza ukuthi pho kujikephi njengoba uSaul esho kumaGalatians ethi wayengikhethe before the foundations of the earth. Ubengakwazi lokhu uSaul esakhule ekhaya kuba ukuthi ukhethiwe before ukusekelwa komhlaba. Wayengakwazi. Amen. Wakwazi esehlangane noJesu ukuthi wayengikhethe ngaphambi kokusekelwa komhlaba. So kwenzakalani ke ukuthi uNkulunkulu ayikhethe impilo yethu ayidesigne, ayikhethele ubungcwele, ayikhethele izinto ezinhle. Ngisazosho ukuthi usikhetheleni uNkulunkulu. Hallelujah. Kwenzakala kanjani ukuthi ujike ungabusaba yilento uNkulunkulu ayikhethile? Amen. Kwenziwa isitha esifike sihijack icebo likaNkulunkulu ngawo. Amen. Hallelujah.
iningi lethu sonke njengoba sila sakhethwa, but somehow sathi mangabe sifika emakhaya esafikela kuwona, usathane wahijacka lokhu uNkulunkulu ayekuhlelile ngathi. I-tactic noma icebo likaNkulunkulu elidala ukuhijack lika Sathana, elidala ukuhijacka i-design kaNkulunkulu. Wathi uNkulunkulu esedesign umuntu wambeke eDen, wathi wena uzobusa, uzoba ne-authority, uzoba ne-dominion. Wenze njani uSathana? Wabahijacka. Wafika ensimini wathi uthe uNkulunkulu udlanini, wabahijacka, wabaphuca igunya. Ngamanye amazwi lokhu uNkulunkulu ayibadalele khona ukuthi bazobusa ingane bayithole kamnandi kungabi ibhlungu, badle kamnandi bangadli ngezithukuthuku zabo, kwashintshwa ingenxa yokuhijackwa isitha. Kwashintsha i-outcome, kwashintsha isiphetho esihle uNkulunkulu ayesihlelile ngabo. Amen. Omunye uyayekhala ibuza ukuthi why impilo yami injena mangabe mina uNkulunkulu engithanda engihlelele kahle, akhona oyedwa uNkulunkulu omhlelela isiphetho sokukhala. Uthi phela ngiyawazi amacebo enginawo ngawe mina. Nginamacebo okukuphumelelisa, nginamacebo okukunika ithemba, nginamacebo okukunikeza isikhathi esizayo noma a good future. Amen. Mangabe ungakakubona ukuphumelela akushoyo, yazi ukuthi khona into ehijackiwe empilweni yakho, ngoba amacebo akhe aclear, akawafihlanga uNkulunkulu ngathi. Amen. Hallelujah. Amen. So uma ngabe ke sesifika, bengithi ngifuna ukuzama ukufundisa. Uma ngabe sesifika emhlabeni, inkinga ke manje yokuqala ukuthi lapho isibeletho manje esifikela kusona, sesifikela sizalelwa kwi-corruption ngenxa yokuthi uSathane wafika waphendukezela, waletha i-corruption. Yini i-corruption ngesiZulu? Inkohlakalo. Amen. Hallelujah. Waletha ukuphendukezeleka noma inkohlakalo emhlabeni. Amen. So sonke ke manje mazalwa sizalelwe kwi-corruption. Amen. Yesitha. Hallelujah. Amen. Unless sizalelwe ekhaya elisindisiwe. Amen. Amen bazalwane. Unless uzalelwe ekhaya elisindisiwe eselinikele ngokupheleleyo kuNkulunkulu, umehluko uba mkhulu phakathi kwengane ezalelwe ekhaya elisindisiwe nengane ezalelwe ekhaya elingasindiswanga. Amen. Ngoba thina esizalelwe cishe i-majority yethu la sizalelwe emakhaya angasindiswanga. Sizalelwe sesinikelwe ezinye izinto uma sikhula ayikaze zibe yichoice yethu. Ngisho ungakhetha kahle kanjani ukuthi yabo mina ubabuze mabekhula ukuthi ufuna ukuba yini, asho athi mina ngifuna ukuba udokotela, uyadlala, uyafisa, kodwa khona sebekukhethele kuqala. And laba abakhethelanga ngomlomo baze bayibheka ngama-altar into abakhethele yona. Inkingi leyo. So siphila impilo ye-frustration emhlabeni ngoba sizalwa sitibula, sizama ukunyakaza, sizama ukuya phambili, kanti problem sizalwe sesikhethelwe emndenini esiphuma kuyona. Hallelujah. Amen. So noma ngabe uyafuna ukuya phambili kodwa sewukhethelwe. Amen. Noma ngabe uyafuna ukugashula kodwa sekukhona indawo onikelwe kuzo, sekukhona lapho control wakhona. Amen bazalwane. Hallelujah. Uma sizozalwa sinikelwe, sigcatshwe, sizozalwa sikhipha ibala, siyanikelwa. Siyazwa bazalwane. Amen. That is part of ama hijackings. And uSathane wenza sure, uzumbona uSathane ukuthi wenza sure. Uma ngabe nje yabona ama-rituals, zonke lezi zinto ezenziwayo ukunikelwa ayigejwa enganeni. Ngoba manje kufanele inikelwe isavela.
Amen. Ithi savela kube kufanele inikelwe kulama altar. Amen. Kulama altar okuhlupheka, kulama altar ezifo, kulama altar enzondo. Hallelujah. Kunezinto eziboshelwe kithi eziyingxenye yethu esayi-inherita because sizalelwe khona. Amen bazalwane. So we get hijacked kusukela sizalwa. Amen bazalwane. Bese ke omunye eyayibuza ukuthi siphuma kanjani. Hallelujah. Hallelujah. Zonke lezi zinto esafakwa kuzo zazine sacrifice ethize. Angithi bazalwane. Hallelujah. Zonke izinto esafakwa kuzo siyazi noma sizazi zayihambisana nomhlatshelo. Hallelujah. Kanjengoba ensimini yase-Eden uAdam noEva uNkulunkulu wenza indlela yokuphuma ngoJesu. Hallelujah. Manje ke bazalwane sonke sinayo indlela yokuphuma ngoJesu. Hallelujah. Hallelujah. Wonke umuntu okhona lana ithemba likhona ngoba uJesu wathi mayifika wahlatshwa kwaphuma igazi lakhe laba umhlatshelo okhipha wena. Ngamanye amazwi mawusukhetha igazi likaJesu usuyayixebula kwi-altar ozalelwe kulo, usuyifaka ngaphansi kwegazi likaJesu, isizoshayana ke kumandla e-altar. Emakhaya lapho khona okuthakathwana khona kusuke nje sekushiyana ngokuthi i-altar iliphi elinamandla kakhulu, ngoba ngendlela usathane asiblinda ngayo kuba ile environment yokuthi uanti uyangithakatha so ngiyayivikela eshe umthakatha naye. Hallelujah. Amen. Nobani wonke umuntu othakathayo usuke ethi uyoyivikela kulo acabanga ukuthi uyamthakatha kanti uyena othakathayo. If you have ever what uyoyivikela, you must know ukuthi you practice the witchcraft. Amen. Hallelujah. So kusuke sekushiyana ke manje i-altar ukuthi iliphi i-altar elinamandla phakathi kwawo omabili. When uye kwelikabani omunye kwelikababubani kuya ngokuthi iliphi i-altar elinamandla. Amandla lelo altar suke eqiniswa imhlatshela abayenza kulelo altar. Amen. I-altar elichitha igazi eliningi lona liba namandla kakhulu ngoba amandla kuphi asegazini. So ke kwafika igazi elingeke limeshwe nalutho emhlabeni. Alisekho i-altar elikhona elinamandla ngaphezulu kwe-altar legazi likaJesu. Ngiyadabuka osebe exposed kwi-altar legazi abuyele kuma-altar angelutho, abuyele kuma-altar angenamandla. Esevezeli ukuthi hayibo igazi likaJesu ilona elinamandla phezulu kwakho konke. Hallelujah. Amen. So through the altar yegazi likaJesu likwazi uku-override ngoba i-altar elinamandla kakhulu ilona elikwazi ukuhlula leli altar elinye. Amen. So igazi likaJesu ke manje likwazi ukuthi li-override, likwazi ukuthi liqede amandla alama altar amanye asebenza against impilo yakho. Hallelujah. Amen bazalwane. So ukwamukela uJesu kuyakubuyisa. Hallelujah. I-encounter noJesu iyayishintsha impilo yakho from le ndawo obusubheke kuyo e-wrong ikuse kuleya plan kaNkulunkulu epheleleyo ngawe. Hallelujah. Amen bazalwane. Hallelujah. Iyakubuyisa from le ndawo epheleleyo ikubuyise kwicebo likaNkulunkulu. So siyambonga uJesu egameni likaJesu ukuthi ngaye sibuyiswe kuphi? Sibuyiswe kwicebo likaNkulunkulu. Sibuyiswele kuleya nto ayesikhethele yona ngoba uma ukuba simkhethanga uJesu bese siya la usathane bese vele esikhethele khona. Bese siya la ama-altar sekhaya bese vele esikhethele khona. Uma kuthiwa yingakho mawamukela uJesu, uma kuthiwa la ekhaya akekho yoba nemoto, uba wokuqala onemoto ngoba usuke sewuyihlubuka lalamagama akhulunywe la ekhaya. Usuke sewuyihlubuka
ngabe uya rebel, uyayazi rebellion. Lento okuvukela umbuso. Lento ukuthi makuthiwa esihlale sikhuza endlini kaNkuluNkulu makuthiwa inceke kaNkuluNkulu ikhiphiza ukuthi asenze lokhu bese lo ngakwenzi ngamanye amazwi uyarebela. Hallelujah. Sinjalo ke bazalwane kuma altar asemakhaya kithi siyahlubuka, siyarebela ngegama lika Jesu. Sithi hayi thina ngegama lika Jesu siyazixebula, siyayihlephula, siyazisusa, siyayidisconnecta ngegama lika Jesu. Awuthi ngiyayidisconnecta ngegama lika Jesu. Hallelujah. Amen. Yingakho emakhaya ethu ufica ukuthi uma bengakamamukela uJesu kunedemoni lokungazwani la ekhaya. Ngisho lunge kanjani sooner or later uzombona esengena amasayidi nezinkulumo zokungazwani. Ngoba njengoba engakamumukela uJesu akayikhetheli ialtar lenzondo nelokuzondana liyambamba limcontrole. Yingakho mawusumntwana kaNkuluNkulu uma ngabe kunjalo alikho iside olithathayo ngoba bacontrolwa yialtar. Mawususindisiwe kuleli khaya kunemimoya yokungazwani uyarebel, uyahlebuka. Ngisho ngabe uzonda wena lo muntu uba yihlubuka uthi mina ngizokuthanda ngoba sengekwi altar legazi lika Jesu, ialtar lothanda. Ngoba nawe uma umzonda bheki kusho ukuthi usabanjwa amandla ealtar limbambile. Ngoba njengoba yena ekuzonda ubanjwe yimoya yenzondo yasekhaya, hayi ukuthi ukuzonda ngoba ekuzonda ngempela. Khona abantu abalungeka abangena inzondo yemndeni ngenxa yemoya abakhulele kuye babambile. Manje nawe uma uzobuyisela ukuthi awumkhulumisi kusho ukuthi usabhawa kuleli altar labo. Amen. Kusho ukuthi usavumelana nawe nabo. Amen. So kufanele urebele uthi hayi angeni ke mina la ngoba lento into ebabambile le. Hallelujah. Amen bazalwane. So ke uNkulunkulu usikhethile. Ngizama ukuveza ukuthi as much as sikhethelwe imisebenzi emihle, amen bazalwane, kodwa isitha senza show ukuthi asifinyeleli kulezi zinto uNkulunkulu asikhethele zona. Wenza show. Amen bazalwane. Sikhethelweni ke bazalwane. Amen. Sikhethelwe number 1 ukuthela izithelo. Leli verse kade lifundo ayanda ngangcono kube siyabhala kodwa mhlawumbe ngizobhala nase groupini yebandla lama verse ngoba maningi. Sikhethelwe ukuthi sithele izithelo. uJohn 15 verse 16 uthi nginikhethile ukuba nithele izithelo. Hallelujah. Amen. Sikhethelwe ukwenza njani bazalwane? Ukuthela izithelo. Hallelujah. Yona nto uJesu asikhethele yona umhlaba ungakasekelwa ukuze kube clear ukuthi hawu umhlaba ungakasekelwa mina ngase ngikhethiwe, mina ngase ngaziwa, ngangikhethelweni. Number 1 wawukhethelwe ukuthi uthele izithelo. Hayi izithele temporary kodwa izithele njani? Permanent. Amen. So ubona kanjani ukuthi isitha sesifikile sayihijacka impilo yakho, awusayi kulezi zinto uNkulunkulu akukhethele zona. Ubona ngempilo yakho ukuthi izithelo zikhona yini? Lento wawuyikhethelwe iyavela yini? Izithelo ikhona yini? Amen. Wona amaGalatians 5 ayakutshela ngezithelo zikamoya. Izithelo zikamoya yini? Uthando. Amen bazalwane. Izithelo zikamoya yini? Ukujabula. Amen. Ujabule yini? Amen. Ujabule yini? Ukhethelwe ukuthi ujabule. Ngenkathi ekhetha nje uNkulunkulu wayekhethela ukuthi wenze njani? Ujabule. Amen. Uthando unalo yini uthando? Wayekhethela ukuthi ube nothando. Ujabule,
wayikhethela ukuthi ujabule. Zonke lezi izithelo ezikumaGalatians ubona ngakho ukuthi am I on track yini kulento uNkulunkulu ayengikhethele yona. Mawubona ukuthi impilo yakho ayinakujabula, angijabule. Ngamanye amazwi kunento esifakwe isitha yashintsha izinto uNkulunkulu akukhethele zona. Sekufanele ubuyele kuyena kuNkulunkulu uthi uNkulunkulu awungikhethelanga mina ukuthi ngihlale ngikhala. Ngikhethela ukuthi ngijabule. Amen. Ngibuyisele kwi-design. Ngibuyisele la ongikhethela ukuthi ngibe khona. Hallelujah. Sifundile uEfesu chapter 1 verse 4. Uthi sikhethelwe ukuthi sibe ngcwele. Sikhethelwe lokho nje. Kwathi singakafika emhlabeni sasesikhethelwe ukuthi sibe ngcwele. Yini pho leyenza kube nzima ukuthi mina ngiphile impilo engcwele? Amen. Hallelujah. In as much as bazalwane mase samukela uJesu siyaxebuka kulezi izinto engikhuluma ngazo. Okunye akubi bikho automatic. Okunye kufuna ukuthi ulwe kube khona izinto ozenzayo ukuvala. Ake ngenza isibonelo. Mangabe wamukela uJesu ekhaya kini kunomoya wophuzo. Amen. Hallelujah. Noma usukholwa ngoba umoya lo obambe umndeni wakho uzokucinga ukulandele ukufune. Noma ngabe usukholwa ufica abazalwane abadla betshise ngamawayini. Usathane wenzani uyakuphendukezelela ufuna ukuthi lento yamukeleke. And mawuba check uzobona ukuthi uzalo lobo libanjwe ngophuzo. So usathane bazalwane uhlakaniphe kakhulu. Angeke usathane abhuquzise phansi uma kubona ukuthi uhlakaniphile nawe. Uyitshela ukuthi umgadile. Uzozontshontsha. Kodwa lento ebamba umndeni wakho useintroduceile kodwa uintroduce ngeclass. Angithi when you sip wine. Kodwa lento esozalweni lakhe isiachievekile ukuthi nje wena akwazi uyibona ubhuquza phansi. Amen. Niyabona ukuthi usathane hlaniphe kanjani? Usathane uzomathuba lithi akezi uyeba. Amen. Uyantshontsha. Amen bazalwane. Hallelujah. Hallelujah. Amen. So uma kuningi bazalwane, hallelujah. Okunye kufanele kube wena careful ukuthi ulwe ugabule. Hallelujah. Kulezi izinto ngoba ukhumbula ukuthi igazi lika Jesu selakhokhela iprice. Kodwa uFaro akeze ukudedela kalula. Ngisho ungagxuma kangakanani uFaro wakini akazi ukudedela kalula. Amen. Uma ngabe ekhaya kunedemoni le sexual immorality, ukuhlobonga, ukungcola. Amen. Uzofica ingane encane engakakwazi ngisho ucabanga idlala izindlu. Wenza ngisathana ufaka le program egcwe uyayitshala le program yala ekhaya uyitshala ingakakwazi ngisho ukuyidecide ingane. And uqala inganeni. Amen. Once kwane immorality la ekhaya kwanokulala kukhona abantu abalala bengashadile kukhona abantu abalala ngaphandle kwemshado okunye bazalwane izinto ezijulile and yona into ecommon usathana axova ngayo the bloodline ngoba uyazi ukuthi into ethinta abantu ababili inenkani ukuthi ngaqashuka kalula. So uma sekukhonke ngayo uyazi ukuthi akuzukubalula ukuthi uqashuke. Ujabule wena uthi uraise itshitshi. Kanti usathane ulibambe ngokuwesi kuno physical sleeping. Ulibambe ngepornography ingane le phone oyinike yona ibuka ngayo abantu abanqunu. Amen. Uyazi ukuthi leso sibopho sijule ngisho kunesibopho lesesiphysical ukuthi kuthiwa kunesense esiphysical. Because akekho sibonayo. Isibopho esibopha kungazi umuntu. Amen. So kufanele wenze njani wena uyiqashule le programming. Hallelujah. Amen bazalwane. You must intentionally uyigabule. Zonke izinto oyibona ziyiphethini zigade enganeni zakho and uzikhulume ubakhulekela ubabeka izandla because zizobuya. Kodwa
kodwa ngegazi likaJesu uyakwazi ukuthi urebhele uthi ngiyahlubuka mina nendlu yami siyaphuma kulento. Hallelujah. Uthi mina nendlu yami siyaphuma kulezi zinto siyayidisconnect okunye usuku ungakwazi. Amen. Hallelujah. Amen bazalwane. Okunye usuku ungakwazi. So ke ngizama ukusho ukuthi awuze ukurelaxa uthi hayi ngoba ngasindiswa siyalwa sisempini. Amen bazalwane. Siyalwa siyahlubuka kule moya. Hallelujah. Amen. Wasibizelani uNkulunkulu bazalwane. Siyabona ukuthi siyayisitshela ukuthi sibizela ukushumayela kuphela. Niyabona ukuthi into esibizelwe inkulu. Amen. Wasibizela ukuthi sishumayele izwi lakhe. Hallelujah. Ngoka 1 Peter 3 chapter 2 verse 9 bazalwane. Hallelujah. Amen. Wasibizela wasikhethela imisebenzi emihle. Hallelujah. Ngicela ufunde mamkhuba Efesu 2 verse 10. Ekade naningesiso isizwe kepha manje niyisizwe sikaNkulunkulu enaningahawukelwanga kepha manje nihawukelwe. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Lithi siumsebenzi kaNkulunkulu, siumsebenzi wezandla zakhe, sidalelwe ini imisebenzi emihle. Yona nto oyikhethelwe, ukhethelwe nje ukuthi wenze imisebenzi emihle. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ukhethelwe ukuthi sisevane. Amen. Mawufunda uPeter, uFirst Peter chapter 4 verse 10, sikhethelwe ukuthi sisevane ngothando, ukwazi ukuseva omunye umuntu. uJesu wafike wasidemonstrateela he served. Khona lapha seva khona ngisho abafundi bakhe waze wabageza inyawo. Sina bazalwane sizizukulwane esingathanda ukusevana, sithanda ukusevwa kuphela. Amen. Ufica umuntu ekhutshwa nje ukuthi khona abantu abaphathelwe izikhwama. Hey akhubeka umuntu athi ngiyaliyeka leli sonto mina bamphathela isikhwama umamfundisi. Uyamkhuba nje ukuthi khona umuntu oseva omunye. La House of Glory ke bakuphathela kwawena mawungena, bakuphathele bakubekele nawe phansi mawuhlala. Ngiyabakhuba ke abantu lokho. Because siphila ezizukulwaneni esingafuna ukusevana. Amen. Hallelujah. If we can learn sibe nenhliziyo to serve each other, ibandla lingaya kude kakhulu. Lento ayiqale ebandleni, lento iqale ekhaya. Amen. Wena nje mawuvuka ufika uyidle uzenzele isinkwa sakho uyibhekelele. Amen. Iculture yokusevana angisho ukuthi ku wrong. Uma sakufunda lokho vele ekhaya ngithi bazalwane ukuthi uyiseva wena, you don't serve other people. Ngisho secela ukuthi awungenzela nami. Hayibo usenazandlani wena. Angithi bangani. Manje ubhuti wakhe ethi awungenzela nami iti. Hayibo woza na uzozenzela serve menzele. Ukwenza izwi. Hallelujah. We serve each other. Amen bazalwane. Nasendlini kaNkulunkulu we serve each other. Hallelujah bazalwane. Akubi inkinga akugcini kunabantu abathi akulokhu kuyimi njena. Amen bazalwane. Sigcina sinenhliziyo yokuseva kungasikhathaza ukuseva. Hallelujah. Amen bazalwane. Sibizelwe ukuthi sibizelwe i-divine purpose like Jeremiah 1 verse 5. Hallelujah. Ukuthi ena ngikwenzile ube umprofeti ezizweni. Then there is kunezinto ezigeneral esibizelwe sonke lezi zinto engibalayo. Bese kuba khona into especial uNkulunkulu akukhethele yona wena wedwa. Siyazwana bazalwane. Sonke sibizela ukusevana, sonke sibizela ukuthela izithelo, sonke sibizela ubungcwele, sonke sibizela ukushumayela, sonke sibizela imisebenzi emihle, kodwa futhi sonke kune individual assignment esibizelweyo. Kunento engeke iziyenziwe omunye umuntu eyokwenziwa usisithande kuphela. I-individual assignment. Umuntu nomuntu kunento uNkulunkulu ambizele yona noma amkhethele yona. Okuyiyona into akufana ngahambe emhlabeni engazange ayenze. Okuyiyona into isithi ezama ngayo yonke indlela ukuthi azahambe emhlabeni either akayitholanga or useyitholile ukuthi yini kodwa akayenzanga.
abanye abakayitholi ukuthi iyini lento uNkulunkulu nje abakhethele yona. Ngiyakubona lokho kugeneral ukuthi bayenze. Hallelujah. Amen bazalwane. Hallelujah. So isikhathi sethu bazalwane sesibiza ukuthi sikhuleke egameni lika Jesu. Hallelujah. Sibiziwe bazalwane. Iziphi izinto ezihindarisha lezi zinto ke uNkulunkulu asikhethele zona? Number 1 isono. Into nje evimba ukuthi ungafinyeleli kulezi zinto uNkulunkulu akhethele zona enkulu kunazo zonke yisono. Ngoba manje senza ukuthi ungakwazi ukufinyelela, senza ukuthi ungakwazi ukuya phambili ngoba ngeke ulifulfill icebo likaNkulunkulu ungakwazi ukuhambisana naye. Ngeke uhambisane naye eduzane kunesono ngoba isono esenza ukuthi ningakwazi ukuthi nikhulume ngokupheleleyo. Amen. Usho njalo kuIsaya uthi ingalo yami ayifinyeziwe kodwa ububi benu buyangisitha. Hallelujah. So fight with sin empilweni yakho, yilwa nesono. Amen. Yilwa nesono ziningi. Hallelujah bazalwane. Yilwa nesono samanga, yilwa nesono sokuhleba, yilwa nesono sokuzindlela kabi abanye abantu. Amen. Hallelujah. Uyifundise nje ukuthi umesho njalo shuthi kunjalo size sihleke nobaba. Ubone ukuthi cha lento ayishoyo kodwa uma ngicabanga mina njengomuntu ayihlangani. Bese sithi sifundisile ukuthi umesho njalo kushuthi kunjalo. Asithathe lokho akushoyo ukuthi kushuthi kunjalo ngoba yena usho njalo. Ukuze ungamzindlela umuntu. Amen. Until proven ukuthi lento eyishoyo ayinjalo. Amen bazalwane. Hallelujah. Amen. Isono sokuzindlelana kuningi bazalwane. Hallelujah. Isono sokudivide. Amen. Isono nje sokuthi nje lapho ofica kune unity wena ulethe division. Hallelujah. La ufica abantu bevumelana wena ufika udala uqhekeko. Lapho ufika kumnandi khona wena ufike nje udala ukuthi kungabi mnandi. Lapho ufika kujatshula ufika ubona amabala. Hallelujah. Amen. Kuningi bazalwane. Hallelujah. But isono ngizama ukuveza ukuthi kuningi kakhulu izinto ezenza ukuthi uNkulunkulu angakwazi ukukulekelela to achieve lento akubizele yona. Enye into ngebandla bazalwane, siyambonga uNkulunkulu baba endaba ezitha ngebandla ngoba ibandla, did you know bazalwane ukuthi azizile ukuzosiza ebandleni? Kodwa ibandla lizosiza thina ukuthi sifeze lezi zinto uNkulunkulu asikhethele zona. Amen. Ngoba uNkulunkulu ekukhethele ukuthi wenze imisebenzi emihle, ukunika iplatform yokwenza imisebenzi emihle. Uma ekhethele ukuthi ushumayele, akuphe neplatform yokuthi ushumayele. Amen. Ukukhethela ukuthi userve abanye, ukunikeza iplatform, zonke lezi zinto asikhethela ukuthi sizenze, ibandla lisuke liyiplatform elisilekelelayo ukuthi sifinyelele ukwenza lezi zinto uNkulunkulu ayikhethile. Ibandla lisiza wena kwi-assignment yakho ngoba umuntu nomuntu uyoma phambi kwehlalo sobukhosi ukuthi engikhethele khona ukwenzile yini. Fumaniseka ukuthi ibandla belikulekelela ukuthi uyenze lento. Amen. Hallelujah. Kuke kuthi noma ubaba kwesinye isikhathi ekuthumuza ukuthi ngizwe ngathi iyasinda lento, athi ngiyakusiza njalo. Amen. So mawuthunywa kuthiwa shumayela khomsela, uyasizwa. Awusizi inkonzo, wena uyasizwa ukuthi wenze izinto uNkulunkulu akhethele zona. Uma uthunywa kuthiwa yenza ukuthi ebandleni, uyasizwa. Amen. Ukuthi ufinyelele. Amen. Hallelujah. Uvela athi hayi ngiyakusiza njalo. Amen. Hallelujah. So kufanele ungakhohlwa ube nale mindset yokuthi njalo uma unikwe iassignment ebandleni, ngiyabonga kakhulu usizo. Amen. Yingakho ngifike ngabonga ngathi bampostoli, thank you so much for your help. Amen. Ngoba uma engikhethile ukuthi ngifundise ibandla, uma nginika iplatform yokufundisa ibandla uyangisiza nami. Ngoba kukhona kulokho engikhethelwe esengikwenzile nami. Hallelujah. Amen. Akithi akasekho yophinda nqabe makuthiwa kenza into kwi home celebrantini. Hallelujah.
umtshele ukuthi uyamsiza. Amen. Hallelujah. Ezinye izinto bazalwane ezisindarishayo ama distractions. Lezi zinto ezilokhu izitshontsha ingqondo yethu, inkinga njalo ezifikayo. Amen bazalwane. Hallelujah. Zigcine singalisevanga icebo laNkulunkulu. Athi umuntu angizi ngishe enkonzweni ngisadlula einkingeni. Anime kancane ku worship team khona ngisadlula kukho. Ama distractions enza ukuthi ungakwazi ukufeza lento uNkulunkulu akubizele yona. Ungalaleli. Abanye banama assignment individual. Athi uNkulunkulu shintsha ukhaphethi la ebandleni, faka ukhaphethi wonke owakho, ukhaphethi webandla wonke lofunakalayo owakho. Because of disobedience. When that was your assignment. Leyo nto nje uNkulunkulu abekunikeze yona, ngoba njoba sihamba nje usikhethile uhambe sinikeza nama assignment endleleni, and baningi abafeyilayo. Amen. Ama assignment uNkulunkulu asinikeze yona ungalaleli, ukunqaba ukusolwa. Yabona uma unqaba ukusolwa wenza ukuthi ungafinyeleli kulezi zinto uNkulunkulu akukhethele zona. Hallelujah. Kuyini ukunqaba ukusolwa? Awuthi ungangisoli, kodwa uthi mawusolwa ukhubeke. Uthi mawusolwa ube nezizathu zokuthi yini wena ukwenzile lokho. Amen. So ukungavumi icorrection. Amen bazalwane. Kwenza ukuthi ungafinyeleli kulezi zinto uNkulunkulu akubizele zona. Hallelujah. Ama generational patterns and curses sengikhulumile ngawo, impakamo. Yenza ukuthi ungafinyeleli kulezi zinto uNkulunkulu akubizele zona. Amen. Hayi mina nje ngeke ngize ngikwazi. Amen. How i-worship team eyingane. Uma sicela nje kukhona umama okwaziyo ukucula kahle, some identifier, sathi mama sicela uzodumisa uNkulunkulu ku-worship team. How i-worship team eyingane. Impakamo kumsebenzi kaNkulunkulu. I was so shocked ngifika kwelinye ibandla esikhawini, i-worship team obaba abadala. uSunday school ufundiswa obaba abadala. Ngathi yo umoya wokuseva okuleli bandla lento idonsa lento lebazalwane yokuthi hayi mina ngeke ngize ngikwazi ukuseva nje ngenze lento. Ayikho into ephansi mawuzoseva uNkulunkulu. Amen bazalwane. Impakamo yenza ukuthi ungafinyeleli kulento uNkulunkulu afuna ukuthi uyenze. Hallelujah. Ukuhlangana nabantu abarong. Abantu abarong bakhona ngisho ebandleni. Khona abantu abaright ebandleni, kodwa abarong mase behlangane nawe. Hallelujah. So bakhona ngisho ebandleni abantu abarong, yingakho kumele ukhuleke, uzwe nasemoyeni wakho. Khona abantu othi mawukhulume nabo uzwe udraineka. Uzwe ukuthi nje I am drained. Nikhulume nize nithi nizokhuleka ngento, kanti usetshenziswa uSathane ukudraina ukuthi ungayifezi inkonzo. Uma uNkulunkulu ekubekela inkonzo yomthandazo, khona ozolokhu ekufida indaba ngegama lomthandazo. Wenza ukuthi noma usuya uNkulunkulu uyothandaza njengoba uNkulunkulu eqinisile, sonke bazalwane singabakhuleki ngicela ukusho, kodwa njengoba uNkulunkulu eqinisile emoyeni wakho ukuthi thandaza kakhulu, mawuthi uyaya usekho effective in the spirit because kade uhleba and uSathane ube yiqili wakuhlebisa indirectly, nihleba sabantu abakhuluma ngokuthi hayi sizokhuleka. uSathane uyiqili bazalwane, ngeke izinto avela azenze nje bukhoma kanje. Ukufihlela khona la, mawena ungasheshi uku-identify izinto uzolimala uyitshela ukuthi usahamba kahle. Hallelujah. Amen. So ama association wesaba nongabaza bazalwane kuyasenza ukuthi singafinyelele ezintweni uNkulunkulu asikhethele zona. Hallelujah. So njengoba sikhona bazalwane, ukukhala kwethu akube ukuthi uNkulunkulu izinto wasikhethela zona before the foundation of the earth, siyacela ukuthi sifinyelele kuzona. Ukubone uthenge into, uma ngabe into oyithengile ingayenzi lento oyithengele yona, nakuwe mnikazi wayo akubi mnandi, angithi? So njengoba siphile emhlabeni sine choice yokwenza yonke into, kodwa uma singakayenzi lento uNkulunkulu asibizele yona, kabi mnandi enhlizweni kaNkulunkulu. Ngicela sime ngenyawo bazalwane egameni lika Jesu, sizokhuleka ukuthi uNkulunkulu lokhu osibizele khona
masifinyelele kukho lokho hlelele khona, masifinyelele kukho egameni lika Jesu. Lokho wasikhethela khona before the foundations of the earth, akhethwa ngabantu abadala. Amen, hallelujah. Ofunda isikole une-assignment yakhe uNkulunkulu amkhethele yona. Ukhethiwe naye, awuthi ngikhethiwe. Osemsebenzini ukhethiwe, hallelujah. Kunezinto uNkulunkulu ayikhetha engakafiki nokufika emhlabeni. So awuvuki nje uhambe nje, kodwa kunezinto uNkulunkulu akukhethela ukuthi uzenze. Yilezo okufana ungene kuzo. Uthi Lord, what is my purpose? Hallelujah. Amen. Angibe aligned, angingene ngithi khaxa kulezi zinto owangikhethela zona before ngifike emhlabeni. Angingene kuzo ngibe yizo. Okunye kwakho ngikushilo, okunye kwakho uMongcwele uzokufundisa. Hallelujah. Ukuthi nansi into engikhethele yona. Hallelujah. And izinto akukhethela zona akuzukuhlale njalo kuyizinto zasenkonzweni. Ama-specific assignments akuzukuhlale kuyizinto zasenkonzweni kuphela. Angakhetha uNkulunkulu ukuthi uvule ikhaya labadala. Ngenza isibonelo, lisenkonzweni yini ikhaya labadala? Cha. Kodwa ngenkathi ekudala phakathi kuwe wayelifihlile ikhaya labadala elizobanakekela, libashumayeze ngaphambi kokuba bahambe enkosini, libenze baphile kahle. Kodwa akusinto ephakathi enkonzweni, kodwa ekhaya labadala uyayifaka wena inkonzo. Kunezinto uNkulunkulu akukhethela zona. Abanye basemsebenzini, ngiyakhumbula ubaba esasebenza esibhedlela, babevula abazalwane ama-movement, bekhipha uNkulunkulu esontweni beyomfaka esibhedlela. Ngoba uNkulunkulu bazalwane lapha kukhethele khona, ukhethele ukuthi ufake uNkulunkulu lapho. Hallelujah. Amen. So sithi uNkulunkulu lokho sikhethele khona, ngoba ngakubi ebuke House of Glory hayi bagxuma bona, bayenza bona, kodwa baningi abangakazenza izinto ebengibakhethele zona mina. Ngenkathi ngibabeka kulo muntu lona bengifaka ifoundation yabantwana abahlukumezekile, kuze kube manje sekukhona ngisha sebeyibulele, yena ulokho esaba ukuyiqala, kodwa mina ngase ngimbekile as a solution. Niyayizwani bazalwane? Ngenkathi le yangane efuna ukuyibulala iqala iba nenkinga, kade uNkulunkulu akutshela ukuthi yiba nento eluleka izingane ehlukumezekile. Kodwa wena ngoba ukwenzi, hey bazalwane, uNkulunkulu wenza uchungechunge lwento. Yathi ba nenkinga le yangane, wayazi uNkulunkulu ukuthi isolution uyitshale kuwe. Wena ngenkathi ungakwenzi lengane ibulala ngenxa yakho. Ngoba ngenkathi uveza ukuthi unalento ibizoziphile, unesifiyo, unesungabazi, unesukwesaba. Ziningi izinto ezinkulu uNkulunkulu ayitshalile kithi ukuthi sizenze. Kodwa nje sinesukwesaba, sinesifiye. Abanye uzabadlulise intweni iqala ukuze babuze ubuhlungu baleyo nto. Abanye bake bahlupheka ngalendlela emangalisayo. Kanti uNkulunkulu babeka ukuthi basiza abahluphekile. Ubefuna ukuthi ubuzwe lobu ubuhlungu obuningi bazalwane udlulela kubo ukuze usize abanye. Uwolibheka icebo likaNkulunkulu ebuhlungini odlule kubo ukuthi liyini. Amacebo amaningi kaNkulunkulu afihlwe entweni aqala kuzwise zona. Ngeke ubaswize abantu ungayizwanga wena leyo nto. Amen. Khona nabanje abalokhu beburied bembozwe yilobo buhlungu, engabe sebeqalile manje bathi uNkulunkulu njengoba ungiphilisile ngiphilise ukuze nami ngiphilise abanye. Amen. Inkulu into uNkulunkulu akubekele yona, akakubekelanga ngoba ugcina uyilimithi uthi we mangayithola into engayenza enkonzweni kushuthi nje mina ayikho into uNkulunkulu angibekele yona. Ziningabe izinto uNkulunkulu asibekele zona sonke. Amen. Ngiyafisa sikhuleke ukuthi uNkulunkulu lokho ongangibekela khona emhlabeni angafi ngingakwenzanga. Hallelujah. Hallelujah. Thank you Jesus. Asikhuleke sonke. Baba wethu ongcwele, siyabonga izwi lakho uNkulunkulu wethu onamandla wonke. Baba wethu ongcwele, ibandla likhona likhulu, abazalwane bayakhonza, kodwa khona labo bafunayo, khona bafunayo besecebeni, khona bafunayo bekuma assignment obabizele wona, khona bafuna besayintweni obabizele zona. Thank you Jesus. Siyabonga Thixo wethu oyingcwele, siyabonga Nkosi yamakhosi, unama